Abangcwele basendulo baliphatha lelo gama laba udondolo lwabo lokunqoba izililo Hallelujah. Amen. I'm feeling like Amen. See Isaiah chapter 52. Ngiqala ukufunda verse 13, 14 no 15 bese kuba chapter 53 verse 1 wakhona ufundeka kanje ngiyacela ulandele nawe kwelakho. Amen. Bheka inceku yami iyakuphumelela kahle. Iyakukhuliswa iphakanyiswe iphakame kakhulu. Njengalokhu abaningi bamangala ngayo ubuso bayo babonakele kunobabantu